Come, Holy Spirit, fill the hearts of the faithful and kindle them with fire of your love. Send forth the Spirit, and they shall be created, and you renew the face of the earth. O God, who teach and instruct the hearts of the faithful by the light of the Holy Spirit, grant that through the same Holy Spirit you may ever be truly wise and ever rejoice in your consolation. Through the same Christ our Lord. Amen. Igama likaYise Siqhubeka kwilesson yethu yangesonto edlule la sabheka khona izinto ezihlukene nakhumbula kithi njengoba nizowamukela umqiniso kubalulekile ukuba siwavisithe wonke amasakramente so that kuzoba lula ukuthi ni-understand i-connection ukuhlangana kwawo and also okubalulekile their meaning their meaning sinamasakramente amangaki konje bandleni awusavela siwabale manje. At least ninayo i-understanding kancane, but ke first of all kumele siwaqale siwabuke ukuthi uma singaba sikhuluma ngesakramente sikhuluma ngani, ngoba igama leli elingajwayelekile, igama leli elingavamile ukuba abantu nje bakhulume ngalo, kodwa elibalulekile. Njengoba niwabalile la masakramente lawa, ngiyakhumbula ukuthi ngathi ngesonto edlule ngathi mina ngithanda ukuthi before nje singaze siye kude sike siqale la eduze ukuthi lokhu okungabuzile siqale ngokubuza. Niyakhumbula ngithi ngoba nizoze niye nje kude le ey'ntweni ezilokhuzayo. Yini isakramente? Before nje siwabale, yini isakramente? Yeah. To me, sacrament, I feel like it's it adds on the faith on, like it grows you within your church faith. Ngikhona uma nifuna ukuzama. No, ngendlela yakho yes. I think sacrament is like the holy bread that we use to, it's the same as we like to grow our faith, but also to determine, I don't know. Anikho kude neqiniso. I-sacrament, first of all, it's a Christian rite or Christian ritual. Niyawazi ama-rite, niyawazi ama-ritual. Izinto lezi ezenziwa kuwena ezinjengoba ngakhuluma nangesonto edlule ukuthi nasemakhaya sinosiko sinani kunama-ritual agcinayo ukuthi if uwumuntu wesilisa ngalesikhathi kumele kwenzeke ukuthi, if uwumuntu wesifazane kwenzeke ukuthi kunama-right enziwa kwezinye iy'ndawo, ngisho emsebenzini ethize ukuthi kune-right yakhona iqala igcine. So it's a Christian right, indlela ethize yokuphila. Qala nje lapho, kuyindlela yokuphila, i-passage, it's something that you must go through yona. Njengoba sithe i-Christian right, you must go through it, kumele udlule kuyona. Akekho ongathi ayibize ngokuthi uyiKristu, uyiKatholika enjani engadlulanga kuyona. Ingakho sithi it's a right noma it's a ritual, into okumele udlule kuyona. Now le Christian right noma le Christian ritual-ke yona eyokwenzani na? Uma sikhuluma ngamasakramente, amasakramente sithi izinto ey'bonakalayo, they are signs, visible signs. Athi nawazi ama-signs, like uma uhamba emgaqweni uyayibona i-sign ebhalwe ebhodini yokuthi turn left, whatever, whatever. Niyawazi ama-signs. So they are visible signs, ama-signs sonke siyawabona kithi. Ngithi, first of all, a sacrament is a visible sign. Now, what is a sign? A sign, it's a thing that points to something else. Uma ubona ibhodi lithi kuyingozi lana, ingozi la, danger, mhlawumbe kunogesi, i-sign ayiwona ugesi akithi, but i-point ukuthi there's inkinga kugesi mungasondela khona. So it's something, it is a sign. A sign is something that point not to itself, to something else engaphezulu kwayo. Uma ngabe lithi ibhodi emgaqweni 50 kilometers to go, ibhodi will never reach 50 kilometers. It's pointed to 50 kilometers, but lona will never reach 50 kilometers. So there are visible signs, and njengoba ngisho, trying to explain ukuthi ama-signs izibonakala usebenza ngento ey'bonakalayo. So njengoba ngisho ukuthi siqala lana ukuthi a sacrament, they are Christian ritual noma ama-rites. Now, yini leyo? I-gratia elingabonakali kodwa libonakala ngani? Invisible signs, because iy'mpawu, they point to something else. Siyalandelana kithi lapho, usho njalo kungakusho ukuthi siyalandelana kithi. Now, njengoba sikhuluma ngalama sacrament, sesishilo ukuthi they are visible signs that point towards inward grace, and ngingachaza ngathi ama-signs wona, they don't point to themselves, they point to something extraordinary. Now, asike sibuke iy'nto ey'phathekayo, because konke okuwethu kuyabonakala. Uma uzomukela, akithi uyasibona kusetshenziswani? Isinkwa newayini. Akithi uyakubona ngamehlo? Akithi uyabona? These are symbols, these are signs, ayabonakala. But uma sekuguquka sekuba umzimba negazi, do you see it? You see that invisible grace, it has changed, but kusebenza ngezinto enjani? Ezibonakalayo. You see the example I'm making? If ubhabhadiswa, kusetshenziswa amanzi, uchelwa ngamanzi, ngiyakubhabhadisa ngegama likaYise neNdodana noMoya oNgcwele. Uyawabona amanzi, uyawabona amafutha, but uyawabona la manzi ukuthi asephendukile acwebile? Uyawabona la mafutha la ukuthi aphendukile amafutha ayingcwele, akufani njengo-cooking oil opheka ngawo endlini? Exactly. Yasile umehluko ukuthi uNkulunkulu usebenza ngento ey'bonakalayo kodwa ey'pointa something e-hidden ngemumva, engabonakali ngamehlo ngekwe-touch, because none of us can touch grace. Ngeke siyikhombe sithi nayi grace, nasi isibusiso, sishutha sibheke ka-left. No, that will never happen. So sesiya-understanda lapho ukuthi before nje siqale siwabuke le ama-sacrament, siqale sichaze ukuthi what is this sacrament. Now, sesiyabuya-ke manje-ke, sithe sinama-sacrament amangaki? Awu-seven. Okokuqala, i-mistake esihleze siyenza njalo ukuthi sike sikhohlwe. Mina I built from okuncane ngiye kokukhulu. Amasakramente njengoba u-seven engafani, anomsebenzi wawo specific, kodwa ayasebenzelana kithi. Siyawa-classifya manje njengoba u-seven. Siqale sibe namasakramente awu-three which are called ngokolimi lebandla, they are sacrament of initiation. Initiation, a closest word in Zulu esisebenzisayo, it's like ama-sacrament okuthwasa, ongeniswa. Ngiyakhumbula ukuthi a sacrament is a Christian rite. Ngiyakhumbula it's a ritual, it's a passage, you must go through it. So siqala ngalapho, kunawu-three abizwa ngokuthi awe-initiation, awongeniswa, like isigaba sokuqala. They are the one of rites of passage. Kulawa-ke okuqala u-three, sinani? Sinombhabhadiso. Emva kombhabhadiso siba nani? That is where we make a mistake. Emva kombhabhadiso siba nomqiniso. Then emva komqiniso mase siba nani? Nesakramente engcwele-cwele laselathini. Iyona mistake lena sike siyenze. Ngobani? Ngizoni-explainela yona ukuze ni-understand. Uma ibandla liqala, uma ibandla liqala, ibandla lethu elikhatholika belithi uma ngabe abantu bebengena bebadala ebandleni, bengafani nathi siyingane, ububhabhadisa umdala, uthola amasakramenti umdala. Mhlawumbe ngelinye ilanga niyokubona lokhu ukuthi laba abadala asebebadala abangena. Abangeniswa ngephasika. Uma ungeniswa ngephasika ufike ubhabhadiswe. Uma uqeda ubhabhadiswa uyaqiniswa. Masuza nokumukela, athi ubona ukumukela ngasegcineni. So that is a proper indlela yamasakramenti. But thina ngoba manje sesingena sibancane siyabantwana, ingakho niqale nenze njani? Nibhabhadiswe, nimukele, niqiniswe. Does it make sense? Kodwa indlela yamasakramente ahamba ngayo, it's baptism, confirmation, then isacrament engcwele gcwele silathini. That is the correct order. And ngishilo ngathi abelonga kwigroup esibiza ngani? It's a group ethiwa i-initiation, eyomngeniso, the rite of passage. So i-grouping yokuqala leyo, ngisazo-explaina further ke. Then uphinde ube namanye amasakramente esiwabiza i-second group manje, abizwa ngokuthi ama-sacrament of healing, awukuphiliswa. They are sacraments of healing. Ukhona ongagesi ukuthi imaphi la? Njengoba igama lisho nje, khulumela phezulu. Anointing of the sick, yes, elokuqala lelo. The next one, impilo yokuphilisa. Khona ongagesi? Elesibili lokuphilisa isakramente lwempenduko nokubuyisana, sacrament of penance and reconciliation, ukuyovuma. And I will fail you uma uzongitshela ukuthi mengithi yiliphi isakramente lokuphilisa, mase uthi wena ukuyovuma. Ukuvuma is what you do, it's not a sacrament. You understand the ngishoyo? Ungena lapho uyovuma, but the sacrament is called impenduko nokubuyisana. In English, penance and reconciliation. Umuntu ozothi isakramente lokuvuma, there is no sacrament lokuvuma. Ukuvuma is what you do. You go for confession, lezo ngishoyo. But isakramente libizwa ngani? Impenduko nokubuyisana. Penance and reconciliation. Bani? Penance and reconciliation. Bani? Penance and reconciliation. Ungaphinde ngelinye ilanga usho ukuthi isakramente lokuvuma alikho. If ngikubuza mina kwi-exam next week, wangitshela lokho, asisaqhube ungitshela ukuthi ukuvuma. Asinayo into enjalo ebandleni. Confession is what you do. Ukuvuma is what you do. But isakramente yini lona? Impenduko nokubuyisana. Penance and reconciliation. So kunawo healing ke lawo engiwasho lawo two wezinani, anointing of the sick, umgcobo wabagulayo, then mase siba nani? Penance and reconciliation. Asemangaki manje? Asewu-5. Lawo kuqala yini? Initiation. Lawa amanye awuthuna healing. Sekusele manje mangaki? Another two. Imaphi-ke lawo two? Umshado nani? Nobupristi. Umshado nobupristi, marriage and priesthood. Wona-ke lawo two wokugcina akabizwe ngokuthi they are sacrament of service. Sacrament of service. Akusizayo lawa ukuthi ufunction awusizo lokuthi indlela yokuphila okumele uhambe ngayo. Ngolimi lakudala-ke babethi ogogo bethu amasakramenti abantu abadala, nakuba kwendlela abazama ngayo uku-explain, but they are called the sacrament of service. Asehlangene manje mangaki? Awu-7. Niyayibona i-order yawo ukuthi hamba kanjani? Three wokuqala yini? Asiwabala kwi-initiation, baptism, confirmation, first communion noma the holy communion. Then masisuka lapho siye kwi-healing. Awu-two awe-healing asiwabale? Penance and reconciliation. Sisuke lapho siye kwawe-service. Maphi? Marriage and priesthood. Niyabona-ke manje sesiwa-classify ngendlela. Siqale saqala ekuqaleni sathini? What is a sacrament? Saphendula lokuqala. Because ungaqala usuyobuza uphendula into ekude le umuntu mase kwena yini isacrament? Kufanele uqale ukwazi ukuphendula seduze. Before uyofika kuleyo kude. Now you know ukuthi a sacrament is a Christian rite eyini visible signs akhomba ini inward grace. Sesiya-understand la. Now-ke asiphinde sibuyelele manje njengoba sesibuya ukuthi asu-understand lo baptism. Yini esiyazi nge-baptism? Yini osayikhumbule wake wayifunda nge-baptism noma wayizwa somewhere nge-baptism? Kuningi izinto esingakusho ngoba manje phela sesibuyisa umqondo, ngeke sisakubala konke, kodwa we try ukuthi okungenani akube khona omncane okubalulekile noma oku-important for nina kuleli klasi leli ukuthi ni-understand. Fana nokuthi to wash over sins or to get healed. Umbhaphathiso nje asiqale lana. First of all, yisakramente leli ilona elikwenza ukuthi ube yiKatolika, ube yiCatholic. First of all, elokuqala ilona elikwenza ube yini? IChristian, ube yini? ICatholic. Njalo singaqali siyeke kude, siqale nje lapha kuduze. Alikho kwethiwa masikhuluma ngolimi lwakhona kuthiwa it is a gateway to other sacraments. Gateway liyisango lamanye amasacrament. Lokho kusho ukuthini na? Angeke umuntu amukele engazange abe njani abhabhathiswe. Ngeke umuntu aqiniswe engazange njani abhabhathiswe. Ngeke umuntu agcotshwe ubuKristu engazange njani abhabhathiswe. Ngeke uye kovuma unjani ungazange ubhabhathiswe. So it is a gateway to other sacrament. Liyisango. You need it ukuze uthole lamanye ama-sacrament. That is okokuqala nje into ebalulekile. Now, yini umsebenzi wakhe? Yini umsebenzi wakhe? Yini umsebenzi wakhe? Ngokulula-ke lokhu kumele siphile. What does it do to you? Likwenzani? Likwenzani? Yini oyithola ngobhabhatiso? Likwenzani? Uthi uzala kabusha. Omunye uthini? Omunye uthini? Because phela ngeke siye le nje singazange size siqale lana. And niqinisile, into yokuqala eliyenza leli sacrament ukuthi lisenza sibe nobudlelwane noJesu Kristu. Lisenza sibe nani? A relationship with uJesu Kristu. Why lisenza sibe ne-relationship noJesu Kristu? Nayo into ebalulekile. Ngombhabhadiso kuthiwa senziwa brothers and sisters ngoJesu Kristu. So Jesus Christ becomes our brother. Thina siba yini? Osisi bakhe nobafowabo. You understand leyo nto? uJesu uba yini? Our brother. Now if Jesus Christ is our brother, kusho ukuthini lokho? It means ukuthi uNkulunkulu becomes what? Our father. God becomes our father. Akithi uJesu baba wakhe bani? uNkulunkulu akithi. So ngombhabhatiso thina siba nobudlelwane nalo Jesu Kristu. He becomes our brother, thina siba yini? Sisters and brothers. Then if we are sisters and brothers, God becomes what? Our father. Hence emiseni siyawuthandaza baba wethu. Ngiyawuthandaza bese angimasathandaza emekoleni kodwa bona bona lokho. We prayed our Father. Wasifundisa ukuthi asibize uNkulunkulu ngobani? Ubaba wethu. Ngenxa yakhe thina sesinoNkulunkulu onjani? Who is our Father. And yena simbiza ngani? He becomes our brother. So umbhabhadiso usenza ngoJesu Kristu ukuthi one usipha ubudlelwane naye. There is a relationship between us and Jesus Christ. And ngalokho we become adopted sons zikaNkulunkulu because he becomes our brother. We become to the adopted sons and daughters. Ngenxa yakwani? YakuJesu. Ngenxa yani yalombhabhadiso. Sesingaqala-ke manje sesikhuluma-ke lokhu-ke ke esenikhuluma ukuthi umbhabhadiso Cleanse us of isono. Nakhona lokho esithi isono sokuqala, kungena sibili isono sokuqala. That is your homework ke nginika yona ukuthi what is original sin, ngoba kulula nje ukuxhumana. Who are our first parents? Obani abazali bethu bokuqala esizwa ngabo uma sifunda eBhayibhelini kuGenesis? Adam and Eve. Ayithi ngiyabakhumbula lapho. The first abantu uNkulunkulu ahlangana nabo wenza ubudlelwane nabo. U-Adam no-Eve babephila kamnandi besensimini yase-Edeni, nakhumbula. They had everything uNkulunkulu ayibabekele yona. So they had a life of grace. Babekwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Genesis isitshela kahle ukuthi they were walking noNkulunkulu in the garden. They were full of grace, babenegrasiya, bekwazi ukuthi bephila nesibusiso sikaNkulunkulu, ukuthi bakwazi ukuxoxa naye uNkulunkulu, bahlale naye benakho konke. You understand what I'm saying? But basebenza njani? Bangalalela. Because uNkulunkulu gave them a law. UNkulunkulu usinika imithetho. Imithetho is not there to punish us, but imithetho ukuthi isimolde sikwazi ukuphila kahle. Umhlaba without umthetho will be a chaos. So wabanika umthetho ukuthi ningakwenzi lokhu, don't do this. But bona ngokungalaleli, out of disobedience, bangalalela, then they lost grace. Nakhumbula la grace yengithina i-sacrament is a grace. They lost grace. Bathi balahlekelwa isibusiso saNkulunkulu, bayi-disobedience. Uma ekhaya uwumntwana ungalaleli izinto ey'tshelwa abazali bakho, ungabe umthetho elishumi ithi hlonipha uyihlo nonyoko, ayisho njalo. Once you don't do that, you lose ibusiso. Out of disobedience you lose graces. So kumele u-understand lokho ukuthi it's not just nje into oyibona ngamehlo, but there's something beyond ebalulekile edlula lokho okubona ngamehlo. So nabo out of disobedience bahola bawa balahlekelwa yigrasiya, and umpostoli Pawulu usho kahle masethi all have fallen short, balahlekelwa yigrasiya kaNkulunkulu, then they need ukuthi basindiswe. But because uNkulunkulu wethu, this is the very important thing, uNkulunkulu wethu noma usukile akakuyeki lapho, wafuna ukuthi abasindise. He looked for them egadeni ensimini, wabuza wathi, Adama, Adama, nikuphi? Not because uNkulunkulu wayengaboni, it was a sign ukuthi ngifuna ukusindisa, I want to save you. Yes, ulahlekele wabaleka wena, but I'm looking for you ngoba ngiyakuthanda. Where are you? Where are you? Because wayesefuna ukwenza njani now? To restore the life of grace. So ngenxa yabo ukuthi bona dia abantu bokuqala uNkulunkulu asebenza nabo babe negrasile, balahlekelwa yilona, basindiswa. So isono sabo sehlela kuthina sonke singabantu. Nayizwa leyo nto leyo? Isono sabo sehlela kuthina sonke. Ingakho mesithi siyasindiswa ngoJesu Kristu. Uma uJesu Kristu eselaphayana esela eselahlwa ngecala, bathini? Bathi sicela ukuthi igazi lakhe lehlele kuthina nabantwana bethu. Ingakho sithi sasindiswa ngegazi lakhe, ngoba ngempela nje igazi lakhe lehlela nakuthina, saba wathatha icala lethu, sasindiswa futhi ngaye. So ileso sono-ke sokuqala, out of disobedience, sehlela kuwona wonke umuntu ozalwayo, sehlela nakuthina. So umbhabhadiso sigezwa isono sokuqala, original sin, ukuze sizane kabusha. Now uma ngabe-ke sesigeziwe esonweni, kunezinto eziwu-three ey'balulekile ngombhabhadiso ezenzakalayo kuthina. Ukuthola lokho uma uzofunda incwadi kaPeter wesibili, ivesi lika-9, iqala kwivesi ka-9, 2 Peter, 2 Peter verse 9, then ufunde lapho. Sengingafunda uma sengisemakhaya. Yenye into-ke lena engeke ngikuyeke kuyona. Ngombhabhadiso senziwa number 1 priest, senziwa abapriest. Ubukwazi lokho ukuthi nawe umpriest? Ubukwazi lokho? Ngombhabhadiso senziwa abapriest, senziwe abaprofets, prophets. Mase senziwa ini? Kings, amakhosi. Through baptism we are made priests, prophets and kings. Sitshelwa lokho imibhalo engcwele. Now, ngizokuchaza mase sifika lapha ku-priest lokho, but for now understand lokho. Yini umsebenzi wompriest? Khona sengibaleka 10 rand, khona futhi omunye 10 rand nawo odlulayo akaphendulwe yedwa nawo 10 rand. What, yini umsebenzi wompriest? Ungazi, hayi kwenzeni, cha. Yini umsebenzi wompriest? Umsebenzi wompriest is to make things holy, ukucwebisa, to make holy. Sonke mekuthiwa ngobhabhadiso senziwa abapriest, sibizelwe ukuthi we must become holy, kumele sicwebe. And kumele nathi sisebenzele ukuthi ne konke kwaNkulunkulu okudaliweyo kucwebe nakho. We make holy. Umpriest ayaqali ukuthi umsebenzi wakhe ukwenza imisa, no, ukwenza izinto zibe ngcwele, ngoba all of us, we are called ukuthi sibe njani? Holy, to live a holy life. We are called to the life of holiness. So if ngombhaphathiso senziwa abapristi, akushiwo nje ukuthi hamba wenze imisa, kuthiwa cha, become holy. That is the duty, noma that is the essence of the priesthood. Yini umsebenzi womprofethi? What does a prophet do? Hayi, uyaprofesaya. Wenzani umprofethi? Umprofethi ukhuluma amazwi kaNkulunkulu. Yingakho uma ufunda imibhalo kwiTestamente Elidala, ufunda kakhulu, sikhuluma ngey'ncwadi zeTestamente Elidala, ufunda o-Isaya, ufunda oJeremiah, uhlezi kuqala ngala mazwi, "Thus says the Lord," uNkulunkulu uthi, because umprofethi is a mouthpiece of God, uwumkhulumeli kaNkulunkulu. So nathi kuthiwa senziwa abaprofethi ngombhabhadiso, kushiwo ukuthi nathi kumele sibe nobudlelwane nezwi kaNkulunkulu. Must have love for the word of God, izwi kaNkulunkulu. Yingakho mesizemiseni sifunda izwi kaNkulunkulu. Nasemakhaya kumele ufunde izwi kaNkulunkulu, kumele ulazi izwi, ulidle, uphile ngalo. Siphila ngezwi kaNkulunkulu, asinayo into esiphila ngayo. So mekuthiwa senzelwa, senziwa abaprofethi, sitshela ukuthi-ke iba nobudlelwane nezwi kaNkulunkulu. Have a relationship, a bond with the word of God, ngoba ilona elisiphilisayo, izwi kaNkulunkulu. Siya-understand lapho? Muwenze umprofethi, ashiwo nje kuthiwa hamba ukhuluma iprofethi lapho oshebala kha kha kha. No, zwana nezwi likaNkulunkulu, lifunde, libhaliwe phansi, zindla ngalo, listen to it, then ufundise ngezwi likaNkulunkulu. So we are made prophets. Mase kuthiwa ekugcineni senziwa kings. Yini umsebenzi wenkosi? Yini umsebenzi wenkosi? Ngisho kuthiwa yes, umsebenzi wenkosi ukhona to lead, to lead. So thina kusho ukuthi silide ngephile ngeke ngani ngombhabhadiso we are made kings, okusho ukuthi nathi kumele silide empilweni yokukholwa, kumele siphile ngempilo yokukholwa, silide emakhaya ethu. There must be signs ukuthi umndeni wamakholwa lona, kuyathandazwa kuleli khaya, kuyakhulekwa kuleli khaya, kuyafundwa izwi kaNkulunkulu. Not ukuthi uma uyinkosi uyarula. There's a difference between to lead and to rule. Uthi urule ila uthi khona kukhala isicathulo sami. No, you lead. That's what happens. You lead. Uyahola, uba yisibonelo. Umholi uyisibonelo, umholi uyisibonelo. Abanye abantu they like to imitate. Kumele abantu bakubone ukuthi wena you are different. Wena umntwana oyikhatholika, wena uyiKristu, awufani nabanye abantwana. Uma wena uzoqala uzodla ukudla, uqala ngani wena? Isiphambano. Bona babane badle ngoba bazi ukuthi qhamukephi ukudla, but wena you give thanks to God. Wena uma ungena esontweni uyazi ukuthi kumele nginile, ngitshele uflethe, ngishaye isiphambano. Hhayi nje ukuthi ungene ngathi ungene ehholo, ngingena endlini enobukhona bukaNkulunkulu. So ngiyatshela uflethe, ngiyaphansi ngedolo. Futhi nina nisabancane-ke, aniphathwa namaqolo, anginankinga, aniphathwa amathambo. So kusalula. You lead a life of Christianity. Uphila impilo yokukholwa. That's what it means to be a king. Sihambisana lapha, sisakumbhabhadiso. We are made priests, prophets, kings to be holy. Ukuphila ngezwi kaNkulunkulu and also then to lead. This is izinto esiyithola ngombhabhadiso. Uyakhumbula ukuthi sikhulume ngokuthi isacrament is a life of grace. Uyakhumbula ngithi la? Now kulama gracia esinawo. Sinamagracia amathathu ebandleni. There are three graces. Uyakhumbula ukuthi grace awukwazi ukuyibona. You can't see isibusiso sikaNkulunkulu. There are three types of grace owatholayo ngama-sacrament ewonke, but uqala ukuwathola ngombhabhadiso. Grace, grace impilo yesibusiso. It's a life of blessing. It's a life yokucweba. Sinamagracia amabili. Elokuqala, healing, healing grace. Healing grace elilaphayo. Elesibili gracia, sustenance grace, isustainer. Kuthiwa yini usustenance ngesiZulu? Elisondlayo ungenayo. It sustain us. Liyasakha, liyasondla. Then elesithathu igracia, elevate, liyasiphakamisa. We are elevated. Healing, sustenance, elevation. Now uzoyibona le nto kade ngikhuluma ngayo ukuthi now here it makes sense. Ngombhabhathiso ulashwa izono, you understand? Ama-sacrament nama-sacrament ehealing awuthi uyakhumbula. Now sikhuluma ngegracia. Every time uthola isibusiso saNkulunkulu, it heals you, siyakulapha. Sikulapha esonweni first of all. It heals you from sin. Because siyona each and every day. It heals you, so liyakulapha, liyakuphilisa. Uma wamukela isakramente egcwele cwela selathini uyasho ukuthi siphilise Jesu, heal us. Heal my mind, heal my soul, heal my body. So the grace of God heals us, liyasilapha. Ingakho sinanamasakramenti of healing. Because isono siwugula isono. It is sickness, you have been healed. Uma ngabe ugula, sicelela umgcobo abagulayo, we want to heal you. Sithi uNkulunkulu unike igracia ngani ngalamafutha so that you can be healed. Then sathi it's a sustenance. Emhlabeni besiphila yini sustenance esustainer ukudla kithi, we eat food. Uma ungakudli ukudla ungaphuzi amanzi you die. Uyasustain kithi lapho ukudla. But akugcini la, sisustain noNkulunkulu ngomusa wakhe. We are saved by his grace. Igrace lakhe lasisustain ingakho uma siyobukela akusondle ngalesi simo sizondecweya akusisutana sondle, feed us with the spiritual food, not in the earth, spiritual food which is your body and blood, umzimba negazi lakho. Feed us, sigcwalise. Nilalele nakusasa kusacula amaculo okumukela, amaculo okumukela ahlezi nokuthi sondle, feed us, feed us, feed us, feed us. Nike nikuzwe lokho, niwalalele emisini into amaculo aculayo ukumukela. Sondle, akusondle ngaleli sacrament, usaluse usiyise kulelo khaya lapho kungekho khona ukufa. So this is a sustenance grace. It sustains us. Ngifundile niyasazi you know. Iyakwenza ukuthi uphile njengoba ngishilo ngathi uphila ngazi ngokudla nangamanzi. Wangaba nokudla namanzi you are dead, but you must be spiritual fed. So namagrace yaNkulunkulu, they feed us spiritually. So ingakho sithi sustenance grace. Mase siba negrace futhi elilandelayo lapho lelesithele lokugcina le elevating grace. Niyakhumbula ukuthi ngithe ngombhabhadiso we are made priests, prophets and kings. Jesus Christ becomes our king. God becomes our father. Siyaphakanyiswa. Can you imagine? Siyaphakanyiswa, sesibizwa ngamakhosi, sesibizwa ngabapristi, sesibizwa ngabaprofethi, yet we are just simply mere human beings. Niyayibona leyo nto? There is something special now ngathi. We've been elevated. Igazi likaNkulunkulu likubuyisela isithunzi, it restores your dignity. Khona lento ebaluleka ngawe. Uma mina njengoba kuwumpristi benikhuluma nani nithi baba, anginabo abantwana, bathi niyangi-elevate. Niyangitshela into engishoyo. Not because futhi kumele ube yinkosi uhambe uqhoshe, no, but it is the grace of God that puts you somewhere. Ikubeka kwi-pedestal obungeke uhlale kuyona. Khona eculeni ecule mina mntazini lapho ngisabancane ukuthi uNkulunkulu uyayithatha into engelutho ayenze ihlale namakhosi. You see, he restores your dignity. You were nothing, but now come and share at my table. Sasonile, asikwazi ukuya lapho, kodwa sikhuphula athi hamba laphana uyowamukela, idla umzimba negazi lami, yamukela isibusiso sami. Call God the Father, call Jesus Christ the blood, call uMaria your mother. Zonke lezi zinto bezingasifanele, kodwa zani ngaye ziyasifanele. Siyahambisana lapho. Kuningi okunye besingakusho, but now let us go kwizinto ezibonakalayo. Kusetshenziswa-ke nakumabhatizo. Qala amanzi, qala ngamanzi, water. Yini umsebenzi wamanzi? Umsebenzi wamanzi ukuhlanza, to cleanse. Siyawasha ngawo amanzi emakhaya, siyageza ngawo, ithi kuba njalo. Yes, uma into ingcolile iwashwa ngamanzi. Same thing ngathi, we are cleansed out of what? Sin. That is why sisebenzisa amanzi. Nawo amanzi, uNkulunkulu ziningi izinto azenza ngamanzi. Siqala nje la, sikhulume nje okwamafethe esikwazi sonke. Umhlaba wethu esiphila kona, ingxenye enkulu yomhlaba is covered by what? Water. I-percentage engakanani? 75% yomhlaba is pure water. Ake nifundane esikoleni, nanidoze lapha, nidle ikhafuthini nanikhephe. 75% umhlaba wethu wakhiwa amanzi. Uma ufunda uNkulunkulu edala umhlaba, i-Book of Genesis, kuthiwa umhlaba wombozwa amanzi. Ngiyakhumbula lawo mazwi, wombozwa amanzi, wase wahlukanisa amanzi, wabeka endaweni nawo. But umhlaba kwenzenjani? Usustainwa amanzi, ugcwele amanzi. Umuntu yena ophilayo, the very same thing, umuntu, ingxenye enkulu yomuntu, it's fluid. Niyakwazi kithi lokho, sakhuluma ngokwesikole nje. Ingxenye yomuntu injani? Fluid. Niyawubona amanzi ukuthi enzani singakafiki. So uNkulunkulu wakhetha ukusebenzisa la manzi ukuthi ahlanze ngawo. But uNkulunkulu uma ehlanza, sizokhumbula isitori sikabani? What comes to mind? Isitori sikaNoah. Nakhumbula ukuthi umhlaba usubonile, wathi uNkulunkulu akakhe umkhumbi, kwangena nezilwane nayo yonke into, wase umboza ngowubhubhisa umhlaba. He cleanse umhlaba ngani? Ngamanzi. Ngiyizwa leyo nto. So amanzi, they always been instrumental ukuthi uNkulunkulu uyasebenza ngawo. Number 2, uma sifunda uGenesis, ufike ufunde emakhaya, uthi uNkulunkulu umhlaba umbozwe yini? Amanzi. Kodwa khona amagama abalulekile awashiwo, awashoyo uGenesis, masethiwa the Spirit of God was hovering upon the face of the waters. Umoya kaNkulunkulu wawuvunguza kephi? Phezu kwamanzi. Wawuvunguza kephi? Phezu kwamanzi. The Spirit, the Spirit, iSpirit sirepresenta in the grace of God. So phezu kwamanzi there was a grace of God, there was his Spirit, kwakungani isibusiso sakhe phezu kwalamanzi. Hence uma sibhabhadiswa ngalamanzi, ayabonakala amanzi, they are visible signs, but there's also an invisible grace la asihlanza khona. Thina sigeza ngawo emzimbeni, but asihlanza spiritually to it, igracia lakhe, because it was there. Asiqhubekeni futhi ngamanzi, njengoba asebenza kuNowa amanzi. Niyakhumbula ukuthi abantwana baka-Israyeli bathi bebekhishwa eGibhithe, kwamele ukuthi bayongena ezweni lani? Lesethembiso. Kwaqala ukuthi kumele benze njani? They had to go through the sea. Banqamula emanzini emhlophe, olwandle olumhlophe. Njalo umhlabathini owomileyo, sorry, umhlabathini owomileyo. Bathi bangadlula ama-Egyptians were following them, enzani amanzi? They covered them. Nalapho uNkulunkulu wayenze njani? Wayihlanza ngani? Ngamanzi, esindisa kini abantu bakhe. Siphinde siqhubeke futhi, bathi besehlane, they were in the desert. Benza kanjani ehlane? They were thirsty, boma. Niyakhumbula kwathiwani? Kwathiwa uMose akashaye ngenduku ematsheni, kuphume ini? Amanzi. Wenza njani? He sustained them through the living waters because they were thirsty. Niyabona, amanzi aqhubeka, ayasebenza amanzi. Bathi mangabe sekufuneka bayongena, kwamele ukuthi bavike nani? Bafike emfuleni iJordani. They had to cross the river Jordan. Khona ithi simile lapha eJordani, abanye baya, wena ungazumeleli, nawe nawe uyawela. They had to cross the river Jordan. Now, river Jordan, and what is significant about the river Jordan? Come on, come on, come on, come on. Yini ibalulekile river Jordan? Come on, come on. UJesu wabhabhatiswa kephi? UJesu emfula eJordan. Wathani uJesu? Wabhabhatiswa emfula eJordan. See that Jordan, they had to cross, okhokho bakhe, ukuze bayongena in the promised land. Umbhabhadiso usithatha ngalana egqileni in the wilderness and usiyise kwini? To the promised land. Uma esefuphakanizwe kusasa, esekhuleka emiseni, uzothi sicelela bonke laba bangasekho osubabizele kuwe ngombhabhadiso, bahlanganiswe nokukhona indodana yakho, kanjalo mabavuke kanye nawo. Ngombhabhadiso we die and we resurrect with him. So uyasihambisa, usisa to the promised land. That's across river Jordan. Yingakho noJesu wabhabhadiswa mini? Kwi-river Jordan. Khona into enye abake bayikhulume-ke, ngiyoyichaza kahle ngelinye ilanga ngaleli river Jordan, masuyibona ngamehlo ukuthi ikanjani. But amanzi lapho nabo ukuthi ayasebenza amanzi nalapho. Then amanzi, wathi uJesu esesesiphambanweni, wathi, "Ngomile, I'm thirsty." Uyakhumbula? Wathi esiphambanweni, "I'm thirsty." Wafuna amanzi, bamnika ini? Iwayini exubene neviniga. But yena mengabe eseshona, esefa esiphambanweni, bamgwaza ohlangothini, kwaphumani? Water and blood. And lawo manzi kuthiwa athela isosha, lenza njani? Owakubona lasindiswa leli sosha. We are cleansed, we are saved through the waters. Ngokugcina aphuma ohlangothini lwakhe. Niyawabona amanzi ukuthi umsebenzi wamkhulu kangakanani lawo esikhuluma ngawo kwi-baptism. Sesiyigoqa-ke manje ukuze izwakale kahle. Emva kwamanzi, yini into esetshenziswa ngebhabhatiso? Amafutha. Kuney'nhlobo ey'mbili zamafutha asetshenziswayo. Kunamafutha abizwa ngokuthi catechumen. Igama-ke elikhulu lelo. Ithi njena amafutha okungeniswa ebandleni. Uma ungakabhabhatiswa ubizwa nge-catechumenate. So amafutha lawo, catechumen lawa, uqala ugcotshwe ngawo umntwana la esifubeni. Yabo, lawa agcotshwe ngawo la esifubeni, iwona-ke lawo. La mafutha yini umsebenzi wawo na? Umsebenzi wawo la mafutha, wokuqala, ukuxosha imimoya emibi, ukuxosha umoya emibi, to dispel umoya emibi, because uma ungakabhabhatiswa usuke usurroundwe nayimoya emibi, ngoba now you are not yet saved, awubhabhatisiwe, awusindisiwe. So udispel imoya emibi lamafutha. Siwagcoba ngalana esifubeni umntwana, bese sithi sixosha imoya emibi ngawo. Then mase amafutha akho wesibili agcotshwa ngawo esiphongweni abizwa ngani? Nenikhonzayo, ngenisa kandawana futhi ngicela amafutha lawo umbishop azongigcoba ngawo futhi nangesonto elizayo. They are called, lawo mafutha, they are called ukuthi chrism. Chrism lawo nigcotshwa ngawo esiphongweni, chrism. Now la mafutha asebenza ekubhabhadisweni, number one. Asebenza ngokuqiniswa la mafutha, chrism noma uqiniso. Aphinde asebenze kokugcina ngothini? Ukuthi sigcotshwe upriest, sigcotshwa ngawo la ezandleni, chrism. Asebenza kephi? Baptism. Asebenza kephi? Confirmation. Aphinde asebenze kephi? Emqinisweni. Embhabhatisweni ugcotshwa wona kephi? Esiphongweni. Emqinisweni ugcotshwa kephi wona? Esiphongweni. Then upriest agcotshwa kephi? Ezandleni, chrism. Now khona into ebalulekile ngifuna ukuyisho la ngo-chrism. Akhiwa ngani amafutha lawa? Sine-fish oil, no, sino-sunflower oil, nani? Olive oil. Amafutha esiwasebenzisayo aqala ngokuthi olive oil. Amafutha nje asebenza esontweni akubona sunflower, akubona fish oil, akubona coconut oil. Yini? Olive oil. I-olive, why olive oil? Because yenziwe ngani? Nge-plant, ngesitshalo i-olive tree. It comes from the olive tree. Ama-olive lawo eniwadlayo abantu bathi makhe, lawa afake esaladini, niyawabona? Those olives, iwona enza yini? Amafutha esiwasebenzisayo. Now, ngizodlula nje ngishesha kule nto. If you read laphana uNkulunkulu ehlanza umhlaba, yakhumbula ngesikhathi sikaNowa. Kuthiwa bahamba iy'nsuku besolwandle, nakhumbula? Umhlaba umbozwe yini? Amanzi. Benza kanjani ukuze babone ukuthi sekuphelile uzamcolo? Bathumela ini? Ijuba. Lahamba ijuba labuya. Kwasho ukuthi shuthi amanzi asaphezulu. Baphinde balithumela ijuba. Mase belithumela ijuba futhi labuya liphetheni ijuba. Labuya liphetheni ijuba. Labuya ijuba liphethe olive tree. Nike nibone mekushaba labo rest in peace, nibabone u-RIP ijuba eliphethe ihlamvu. Nike nibone lo juba. That is an leyo nto. Labuya liphethe olive tree. Okukhombisa ukuthi sekunomhlaba la ngahlalela khona. uNkulunkulu sewuhlanzile. Yebo, into zebandla ihambisana kanjani? Water, olive oil. Which comes from the olive eyaba yiphawu, sign ukuthi uNkulunkulu sewusindisile umhlaba. It was a sign ukuthi amanzi uzamcolo is past. Labuya liphethe. Now you understand. Khona ngisho ney'ngubo zofatha okuyibona zibe ne-olive, ijuba eline-olive, kodwa kakhulu oseduzile wa-rest in peace angeke nibone ophethe ihlamvu le-olive tree. You see izinto ey'sebenzisa signs and symbols lawo engangikhuluma ngawo nangesonto. That is baptism. Now okokugcina engifuna ukukhuluma ngakho ngobaptism, umbhabhadiso uyisakramente. Sinamasakramente ekuthiwa waphindwa, khona aphindwa, khona ngaphindwa. Umbhabhadiso awuphindwa, ubhabhadiswa kanye. Umqiniso awuphindwa, uqiniswa kangani? Kanye. Iliphi elinye elingaphindwa? Sekusele lodwa. Iliphi? Yes. Ah ah. Lilodwa lelisele. Elinye elingaphinda upriest. Umbhabhadiso, umqiniso, ubupriest akuphindwa. Ukumukela, izimukela every time you go for mass, you repeat it. Isihlalo sokuvuma, you go there again. Uyona namhlanje uya khona, uphinde ufunde wona uye khona, it's again. Umshado, if your wife dies or your husband dies, you can still remarry, uthathe unkosikazi wesibili, you understand? So wenza njani? Uyaphinda. Umgcobo wabagulayo, uyagcotshwa manje, uyagcotshwa futhi uma uphinda ugula, ungagcotshwa ungaze uyoshona. So uya-repeat, you understand? But umbhabhadiso, umqiniso, ubupristi bunjani? Abuphili. So ngolimi lakhona-ke sithi kule masakramente aba nanto esithi an indelible mark, uphawu ongasuki, indelible mark. Hence uma nibhabhadi kuthiwani, umpristi uma ezobhabhadisa akugcobe ngamafutha esiphungweni. Umbhishobhi uma seniqinisa uzothi I sign you with a seal, uphawu. I claim you for Christ, ngiyaklema, you are mine. UngowaKristu mase kwenza lapha esiphongweni. So there is an indelible mark. Sonke sihamba ne-indelible mark. Khona insizwa sasifunda nayo yahuzuka esiphongweni, sisho njalo sithi une-indelible mark la elimalele. Ayibonakali, but there is uphawu, an indelible mark. Unophawu ubeza umuntu loyana noma ngahamba ekoneni lesonto kodwa unophawu lamaRoma. Ngenza ukuthi basho njalo, you have that indelible mark. No one ongeke azayisusa lolaphawu wolwakho ukuthi you are claimed for Christ, you belong to Christ. Khona nombuzo? Khona nombuzo? Umbhabhadiso wona ubaluleke kakhulu. So iyaphela lesson namhlanje. Next week nikhumbule njalo. Next week we have to do lawa amanye especially abalulekile, and next week we must focus kakhulu kumqiniso lenizowuthola. But if ungawa-understand wonke ama-sacrament, kuba meaningless. Ngiyibona into engishoyo, kuba meaningless. So that is why we have to revisit ukuthi so that uzo-understand nomqiniso ozowuthola. So ngesonto elizayo you must relax, sizohlala esontweni, sizohlala. Sasithe konje siqala ngasikhathini, I feel ukuthi kumele siqale ngo-1 next week. Ngifike ngo-1, nizobe senikwazi naye emadolobheni nawe uthenge iy'ngubo zenu. You will be done by then. Please, ngo-1. There are many things kumele siyenze, kumele sifunde, kumele sivume, kumele sipractice. You understand? So please, isikhathi sibalulekile. You go for confession, niyilungiselele ukuvuma. Kunendlela ukuthi uma uyovuma uyazilungiselela. Mina nginandaba, even you can write down your sins, you can even write them down. Nokubalulekile ukuthi kumele ngizwe ukuthi ukhiphe konke lokho kusenhliziyweni kuwena, so that uzothi uma umukela isakramente, you are born again. So prepare-elani ukuvuma. Abantu benenokade bagcina, fundani indlela yokuvuma. Don't come laphana kumele usuthi kona kunendlela khona. "Forgive me, Father, if I have sinned." Kunendlela khona, ngiyazi. Mase ngithi ngisho umkhuleko wesola ngezono, ungabe usuqala usunkele. It is written even there odongweni lapha kwi-confessional box. It's in Zulu and also in Sotho, so it's up to you. But okubalulekile, khumbula izono zakho. There is an examination of conscience, inembeza uyakubheka ukuthi konje ngenzeni. Konke okukhumbulayo, hayi kwanamhlanje, konke okukhumbulayo ukuthi ngake ngabheda ngakho, ngangakulungisa, nezinto engishoyo konke, iza nakho konke, so that God can heal you, so that God can sustain you, so that God can elevate you ngegracia lakhe. Understand that? And also please remember lapha izinto esiyifunda, ngoba I will also ask, ngizophika noma yiphi question lapha. So kukabili, uzofunda eyakho eyokuqala, which you are confident ngayo kuna konke lesikufundile, a portion ukuthi lento ngiyacaca ukuthi hayi, ngi-confident ngayo, hayi, mina ngifuna ukukhuluma ngani, liturgical colors, no, mina ngifuna ukukhuluma ngani, ngebhayibheli, no, mina ngifuna ukukhuluma ngomqobhathizo, ngifuna ukukhuluma ngesacrament. That is number one. But number two, it will come from me, it will be random. So I give you a chance to neyam, which will prepare very well and master it, ungitshele ngayo, ask a question about it, ngoba vele phela wena uyikhethile, you know it. Then mase ngiba nowami engizokubuza wona, but angizoqala emoyeni ngakusukela-ke ubona konke lokhu esikufundile. You understand? Relax, angizeli ukuthi ngizonibanisha, siyakhumbuzana, ningabizi imtatazela ngobani, simqaqazela. Siyabonga. Sukumile isibalo. Udumo lubekise indodana noMoya. Njalo namanje, kuyoba njalo sonke isikhathi naphakade. Nazi nje uthanda sakude phambili. Ngegama kaYise, nendodana.